Sanibonani nginibingelele nginamukele channel eMasweti Mina Production. Mangabe uqala ukufika, cela isiqiniseko sokuthi subscribe maqedwe le video, ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Ngathi kwethu angeke siqale udaba olungenalo iqiniso eligcwele bese ke sishiya phakathi. Njengoba kade ngithembisile ukuthi ngizophinde ngibuye ne-update ephelele eyokuphawula kwamaphoyisa mayelana ke naleli cala noma ke le J50 ebekade kuthiwa ke isivuliwe ivulelwe ke umkhwanazi. Lena ke bekuthiwa ivulwe i-IDAC. Njengamanje kusihlwa mhla ka-17 May 2026 ngithi ngikuqinisekise ukuthi amaphoyisa noma i-South African Police Services yalapha eMzansi Afrika isiqinisekisile ukuthi kungamanga ukuthi kukhona i-J50 evulelwe umkhwanazi noma ke ebekelwe umkhwanazi. Bathi ke cha, ngamampunge lawo alikho nje icala elikhona njengamanje elibekelwe uNhlanhla Mkhwanazi noma ku-General Nhlanhla Mkhwanazi. Okusho ukuthi ke phansi amaphaphu uMzansi Afrika wena uhlale nje la kwiMasweti Mina Production. Uma ngabe kwenzeka futhi ngelinye ilanga uyokuzwa ngathi kuqala sisekhona nje kuyo i-IDAC. Ngenza kwethu angikuveze ukuthi abameli bakaVusi Cat Madlala sebeqale izinkulumo nayo lenhlangano noma ke nayo le unit ye-corruption i-IDAC yokuba yena uVusi Cat Madlala ahambe ayompimpa noma ke ayoba ufakazi we-state ukuze ke ezovezela i-state bonke noma ke konke ukukhohlakala okufihliwe ikakhulukazi ke ngamaphoyisa nalabo ke abasey'khundleni ey'phezulu ukuze ke kugcineni uma ngabe ke segwetshwa isigwebo sakhe singabi khulu noma ke sithi ukuncishiswa uma ngabe ke ezosiza i-state. Lolu daba kusawudaba oludevelophayo, konke sizophinde sikuzwe kusasa uma ngabe kuqala isonto elisha. Engikucela kuwena njengamanje ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi uyasubscribe ukuze ungasali ngaphandle, uphinde ulike, hlangana nama-comments. Ngiyabonga.